Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo gqekametshise thuluza hambi nalo nefice ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedanga banengunobhaja ubhaja igulule ngumfoka makhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkosazana dama elingasho ubusika nehlobo Ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelizayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngamandla amakhulu namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo Fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi. Namhlanje ngizothinta lolu daba lolu oluthinta ubaba uDlamini la ngiyaloyaya owagwetshelwa waboshwa wagwetshwa ngecala le rape yena athi akalenzanga athi akalenzanga khona into engangayincoma ngelinye ilanga ngangincoma i-social media ukuthi social media iyakwazi ukwenza abantu ukuthi babe yizwi elikwaziyo ukufika emphakathini ngokushesha. Masikhuluma iqiniso nje i-social media kahle kahle even into zamamashi ikwazile ukuzi eliminate because abantu sebeyakwazi ukuhlangana la bakhulume ngazwi linye bafake pressure bavala okuvalekayo la ku social media kodwa futhi social media futhi iyakwazi futhi ukuthi nabantu abangahlakaniphile ibanike iplatform yokuthi umuntu athole ithuba lokuphawula kanti uphawula kumqondo wakhe o limited. Social media futhi uyakwazi ukuthi ukulwele ngoba ngampela uyi victim nangampela futhi ukuthola ubulungiswa. Futhi social media iyakwazi futhi social media ukukusabotage kunoma yini esuke yona abantu bengayitholanga ingqikithi yendaba. Reason why kukhona umuntu ofana noKing Bhaka la social media ukuthi uma sekukhulunyiwe ngento mina ngifike sengizokhuluma ngaleyo nto kwenye ilevel. Ukhumbuleke ukuthi umsebenzi wami ukusebenza inkinga zomuntu eziqhamuka ngendlela ezahlukahlukene. Ngeke ubelieve ukuthi la social media kusekhona abantu abazidomu ababelievela ukuthi umuntu mayigula ingoba kusuke kufanele alashwe ngokwamakhambi. La ku social media bakhona abazidomu abazi ukuthi omunye umuntu bengabe gula kufuneka aye esibhedlela. Yethi kungenjalo. Akubona bonke abantu abagulayo ekumele baye ebhedlela. Akubona bonke abantu abagulayo ekumele balashwe ngamakhambi. Akubona bonke abantu abaneyinkinga ekumele kuze kungene egodlweni bahlolwe ukuthi yini inkinga. Isibonelo nje khona umuntu ongagula engavukeki endlini kanti akanalutho kodwa umzimba uvumi lutho. Ngoba yini ndaba? Ngoba imali ayikho. Uma uzomusa sibhedlela usahambisa yona le mali engekho lapho ukugula kwakhe awumsizi. Khona umuntu ongathi mayegula nje uvele uqhamuke no 20,000 uthi naku 20,000 avela avuka geze amisa itekisi omunye angene emotweni ahambe enze shopping. Khona abantu abaguliswa ukuthi banama responsibilities yet they can't handle those responsibilities abanazo. Kuyase kuseni ugesi awukhokhelwe, amanzi awakhokhelwe, i-DStv ayidlali, ukudla akukho endlini, izingane zifuna ukudla. Iqala ingqondime once umzimba ucontrolwa umqondo. Once umqondo wafeyila then umzimba including ni system ayikwazi ukuoperate properly. Once kwane disturbance kwi operation ye system automatically umuntu is going to feel leyo nto. Okusho ukuthi bengabe ukuthi ula umqondo wakho is very limited ucathi makulashwa kulashwa ngemithi cha. Sometimes umuntu kumtshela ukuthi mfowethu lalela vuka uyithathe lapho ukhona. Lento ocabanga ukuthi yiyo akuyona. Njengoba ufuna ukuyibulala ungayithathi leyo ntambo uyibulale ngoba ukuyibulala kusho ukuthi uzithwebula wena yourself. And uma uzithwebula wena yourself awuqedile ngoba uzoshona wena kodwa sekuzobuya wena sewulanda izingane zakho. Umuntu kade ezoyifaka intambo angithi uyezwa akanikwanga muthi akanikwanga mali. Akayanga esibhedlela ngokukhuluma nje ukuthi lento ecabanga ukuyenza. Angithi thina njengoba sikanje thina sama like samalokhuzana, mina I'm an expert la ka spiritual, yabo. Ukukhuluma, ukhuluma ukuphila, lokho kuphila kuyahamba kuya kumuntu, kufike kuzale iwisdom. Once umuntu eba newisdom, obezozibulala ngeke asazibulala. Okusho ukuthi izingane bezizongena enkingeni, there is no more nkinga. Khona izingane namhlanje, khona imizi ethwele kanzima ngenxa indlela abazali abashona ngayo, indlela abazali abashona ngayo. As a result, izingane zithwele kanzima, yabo. Indlela abashona, abazali abalele ngokuphumula, mase kuthiwa bathwebulekile, kuthiwe abafiki as idlozi ekhaya, kuthiwe abakwazi ukulwela ingane, indlela abashona ngayo. Uma thina sesifikile, ngakhuluma ngathi awukwenza ukuthi uyakuzwa ukukhuluma kwenzani. Ngafe ngakhuluma ngathi kunezingane ezingenazo izinhlanhla today ingenxa yokuthi azikwazi uku-acknowledge abazali bazo, azikwazi ukulalela abazali bephila. Uma sengikhulumile ngathi, mntanami, umzali wakho umulalele, muhloniphe, ngoba uphethe izibusiso zakho. Uyayibona ingane yenzani? Isimhloniphe umzali. Uyayibona ingane isitapa isibusiso. Uyabona ingane ngesibusiso somzali, uyayibona iya konqoba, ngoba yindaba King Bhaka ukhulumile. Lento yokukhuluma, bafethu, ingakho even ngisho kukhona abantu abenza ilento, kukhona abantu abakwazi ukwenza icounseling. Uthola ukuthi akuvumi noma wenzeni, bese uya kubantu abaspecialize ngecounseling, akucounselishe umuntu, busubhidle kumshado wenu, counselishwe ubuye. Counseling, it's all about talking, then umuntu bese yaphila, ngoba once wanga understand, once waphatheka kabi, yonke into izolokha. Once walokha psychological, nezifo ziyaqala ziyadevelopa, nestress siyadevelop. Khona abantu abangena ebhedlela befakwa istress kuphela. Mase kuqhamuka umuntu athi, "Awu, awulaphi ngani, ukhulumelani?" Lolo muntu usuke ezikhombisa ukuthi ngokomqondo mncane kangakanani. Kodwa i-social media iyakwenza okuhle futhi iyakwenza futhi nokubi. Ngilolu daba ke lolu luka Baba Dlamini. Lolu daba lolu luka Baba Dlamini, ngifuna abantu ba understand ukuthi, before ngigxile kulona, ukuthi court isebenza kanjani. Uma ngabe kwenzeka i-rape, uma ngabe umuntu entshontsha, uma ngabe abantu bebulalana, inkantolo isuke ingekho lapho. Lokho it's given. Uma ngabe seniletha icala, ufike uvula icala, thathwe icala, unikwe idate okuye court. E-court khona amanye amacala. E-court akuquli icala umuntu oyedwa, bantu bangena ngezikhathi zabo. Ijaji equlayo noma imantshi equlayo isuke maqedwa leli sakongena kwenye futhi lokhuzana kwelinye icala. Basebenza ngani? Basebenza ngobufakazi. Fakazi. Abasebenzi ngokuthi bathi siyazi ukuthi ulenzile, siyazi ukuthi awulenzanga. Isebenza ngobufakazi. Inqwaba abantu abaqanjelwa amanga, kuthiwe benza amacala, inkantolo iba phakathi nendawo, u-accuse no-complainant, yona iba phakathi nendawo ngokomthetho. Even abashushisi, ngike ngibabona abanye abashushisi isebenza izinto zokuchema nje, sengathi umshushisi umeli ucomplainant. Umshushisi akuyena ummeli ka complainant, akuyena ummeli. And abashushisi abayisuse le nto yabo yokuzenza abameli. Maningi ama cases engiwabonayo, abashushisi befuna ukuzenza abameli. Umshushisi akuyena ummeli ka complainant. Umshushisi ngokomthetho kumele abe phakathi nendawo ngokomthetho umshushisi, ngoba naye ubengekho, akanawo ummeli, kodwa ngoba uyena obonile ukuthi likhona icala, sekumele ayivezele inkantolo ukuthi ubone ngani ukuthi ngempela likhona icala la umshushisi. That is the thing, kodwa hayi ukuthi ummeli ka complainant, yabo. So ke njengoba kusetshenzwa ngobufakazi, bafethu, anginichazele lento ngoba ngiyabona abantu abaningi abayi understand lento. Kuyenzeka, mfethu, uboshwe icala ungalenzanga, yingoba ubufakazi obufunwa inkantolo buyahlangana and buyalinkana buze benzele sense yokuthi wena wenzile, honestly ungenzanga lutho. Kuyenzeka bafowethu ukuthi ulenze icala, deep down uyazi ukuthi ulenzile, kodwa ubufakazi ulenzile buvele bungahlangani mase kulapha ya ecourt. Bethi bayalalela, ethi uyalalela uma yilord, abuhlangani ufakazi. Afike ummeli abhibhidle, umshushisi naye athi uza naye, uza naye, uza naye, uyayichaza, uyabona, uyayichaza, kucaca ukuthi naye khona imdide khona, ayihlangani. Bese umuntu eya because ubufakazi abuhlangani. Uyabona ke ekheyisini kababa uDlamini, ekheyisini baba uDlamini ijulile leya case, yabo. Ngisakhuluma ngobufakazi nje. Kuyenzeka futhi ukuthi ulenze icala, kodwa nje uvela ungabanjwa nje, ungabanjwa futhi nje ungaboshwa, hayi ngoba ugwazela amaphoyisa, cha, ingoba uthe mawuyenza into oyenzile wena wenza sure ukuthi abukho ubufakazi obuzokwenza ukuthi investigations igcine ifike kuwena. Hayi ngoba kuwukuthi kuchenywe nawe uyaboshwa udedelwe, cha, uyaboshwa kodwa ubufakazi bungahlangani. Ke ngikuze umphakathi sewuboycotha, uzuthuke namaphoyisa ukuthi siyambopha lona bese yadedelwa. Iphoyisa elibophile mhlawumbe, bafethu, asikhulumeni lento leyokuboshwa, ngoba ngize kubabudlamini, ngiyabona abantu bayangena. Iphoyisa elibophile bafowethu lisuke line sure ukuthi nalo lifuna ukuthi lo muntu elimbophile agwetshwe. Beke lambopha iphoyisa, waginqa iy'thupha, walokhuzana, wawu udaba lwaye enkantolo, sekumele iphoyisa lilwele ukuthi lo muntu lo akagwetshwe. Kumele umseshi wecala naye ulwele ukuthi le case le ayiphethe akwenza ubulungiswa. Iphoyisa labopha lilwela ukuthi nalo, ingakho lize lizoba ufakazi ewokuthi ngempela lo muntu kumele agwetshwe, ngoba ngathi bengimfica kwakade kunjena, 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 wenza kanjena, ufakazi samthola yilobu nalobu, samdlulisela kumseshi, afike nomseshi naye abuzwa, abuzwa, aphendula, aphendula, bafuna gwetshwe. Uma kuwukuthi umuntu akagwetshwanga endaweni enimazi kahle uyisigebengu, awukwazi ukulwa namaphoyisa, awukwazi. Awukwazi baba, awukwazi baba ukulwa nawo ukuthi hayi uboshiwe, waye wesivili, waye mangawunge, waye kuphi. Awukwazi ukulwa namaphoyisa. Into ededela umuntu inkantolo. Inkantolo. Inkantolo isuke isebenza ngobufakazi. Alright. Kumele wenze njani wena? Kumele uqinisekise ukuthi umumeli ozokumela qinile ukhakhayi. Bakhona abameli lithambile ukhakhayi kubona. Inqwaba futhi nje. Anikhona. Bakhona futhi abameli abakhokhelekayo nje. Akhokhele nje ukuthi icala lakho nje avele nje alenze libe umbhedo. Akhokhele nje ummeli, yenza ikhona into enjalo. But hayi bonke, kodwa bakhona abagangile. Funa abantu uthola ummeli enizozwana. Imali ummeli angakusoli okumele ukuthi ngathi uzoba nenkinga yokumkhokhela. Leya mali nje ayibe free phakathi kwakho nommeli, ibani free nje naye azibone ukuthi benawe uphephile, unless mevoluntiyile ukuthi uzokulwela lo case because uzokhona, ngoba i-public case, ngoba i-public noma icase yaka RAF izothi mayisiwinile masimali yahlukaniswa, ngoba i-public case. Uma i-public uyazi ukuthi uzobenefita ngani. Kodwa nje ummeli uma umqashile, ningabi nayo i-issue yemali. Ngiyanicela bafowethu, ningabi nayo. Anga ummeli beke wakusola kancane ukuthi ngathi bawumkhokhela unenkinga. We mame, we mame, we mame. Ingakho ngithi mina, right, sengibuyela back la. Why ngikhulume lezi zinto? Yingoba ngifuna abantu baphile, abantu babone ukuthi ngokwamandla silakanani, babone abantu bengabe silwa izimpi zabo ngokwepower, sithi sizilwa sibe silawula. Kule case kaDlamini, case kaDlamini, uDlamini lapha ya into emshayile ubufakazi during i-trial yale case yakhe, ubufakazi obabekwe etafuleni obenze ukuthi uDlamini agcinwe egwetshiwe. UDlamini lapha akakwazanga ukuthola ummeli ozokwazi ukumkhipha e-right noma e-wrong, akakwazanga, wathola ummeli oweak, thola ummeli oweak. Kanti laba aba oba wo complain wonke. Bonke ubufakazi obabufuneka babuletha. Inkantolo yabona ubufakazi. Ngale bufakazi obulethwe yilaba, ngale defense kalo ehlulekalayo ukummela. I-defense kalo ingakhe lapha uDlamini. Fakazi bala lapha. So abantu lento kaDlamini ijule kakhulu, abangayithathi light. Kusho mina uKing Baba. Abangayithathi light. Julile lanto leyo. Julile lanto. Icase nje anixoxi ngokomoya ukuthi ubesonta. Uyabona, ubehlala endlini. Ubehlonipha. Manje nitshele mina. Nganginitshela. Umuntu awumkali ngokuthi uyahlonipha. Uma uzi understand igebengu. Yebaba, igebengu zihlonipha kakhulu. Ezinye zifundisa ejele inhlonipho. Ziyifundiswa inhlonipho, izibizwe ngokuthi esokuqala. Hlonipho. Ngisho umzali wakho akakufundisi inhlonipho ngalendlela ejele ofundiswa ngayo inhlonipho. Kuthi ngeke ukwazi ukuyisebenza inombolo emhlophe ungayisebenzanga ngenhlonipho. Ngeke, khohlwa. Hlonipho nje into estandard. So awukwazi ukuthi umuntu, hayi, uyahlonipha loya, uyakholwa loya, uyakholwa loya. Emasontweni inqwaba yawo zicashile igebengu, including abafundisi, inqwaba bazigebengu. Uyabona nje lento yokuthatha imali yomuntu engekho into azoyitha, into omnika yona ayithengayo, awukhiphe u20000 ngoba ethi ngiyanikela, pastor, awukhiphe u20, ukwazi ukumsebenza ingqondo leyo muntu. Wabona ukufanele ukuthi yena uthathe u20 anike wena, umashe nayo baba ngokomqondo, wabona isidingo sokuthi akathathe lo 20 azokupha egameni lokuthi athi ngiyanikela. Kodwa uma umbuza, njengoba unikela wena ngalo 20000 uzotholani? Uzothiwa uNkulunkulu will bless. Loya ubamba inyuka, wena ubamba iblessing. Uma kuwukuthi ngampela iblessing isebenza ngale ndlela ekushiwo ngayo, kumele ngabe abafundisi badla ama blessing. Kumele ngabe umfundisi udla iblessing. Ithi imoto abayingena petrol, athi, "I praise you, Lord. Please, my Lord, make a plan. I need to drive my car to the church. I can't get there because I don't have fuel, please." Athi uyafika na, iblessing sifikile. Kodwa ngoba iblessing baba ayihambi ngalendlela eotshelwa ngayo wena, ayihambi ngaleyo ndlela. Wena utshelwa ngale ndlela ukuze uhlukane nonakho, unike loya umuntu. Kahle kahle othola iblessing ubani? Yilo mnika imali, ngoba usezokwenza into ebengekazazenze. Wena okhipha imali, wena kuwena uminus, kuloya upositive. Iyangena kulo, iyaminusa kulo. Kade uno 40000 minus 20000, sekusele u20. Kusangafika omunye futhi, umnika u10, sekusele u10. Kufika omunye futhi, umnika u10, awusasele nalutho. Usuyakhala uthi ingane ayidlile. Kuwena iyaphuma, kuluya iyangena. Shuthi ngale iyanyuka, ngaphi iyehla. Ubani onebusiso kumuntu eyehlayo nalo muntu enyukayo? Yile enyukayo, umuntu one blessing, blessing. So nje kunezinto ekufuna sifundise. Uyabona, mangathiwa emasontweni awuvala umnikelo, uhulumeni athi akusanikelwa because lento yokunikela iyenza sense, khona amasonto amaningi angavalwa, asonto angavalwa. Khona abafundisi abaningi abangashintsha olimini lokushumayela, abangakhipha inhlamba bethiwa sidakele uhulumeni. Ucathi, "How are we going to sustain amasonto wethu uma ngabe anganikelwa?" Khona abangakhipha inhlamba emlonyeni, ngoba indaba is not about ukukholwa, it's about inyuka ezoqhamuka esontweni. But angikho ke lapho, ngingapha. Noma yinini ke bafowethu, ngiyanicela futhi la, ningabokhuluma nize nithatha amasayidi usazwe isayidi elilodwa. Ngiyakusiza la ngoba ngiyabazi abantu ukuthi when it comes to ekuzweleni ivictim bangakanani. Abantu ababe babili, alibeke udaba, alibeke udaba, bese ulizwa lo 2, umuzwe lo, umuzwe lo. Uma ethi lo ungidlwengulile, nabu ubufakazi, nabu ubufakazi. Udokotela uyasho ukuthi. Khona umuntu ongipenetrateile. Ngithi mina ilo sekufuneka lo athi hayi akumini. Yini indaba uthi akuwena? It's simply because bengeke ngikwazi ukumpenetrate. Ngobani? Bengingekho kwi-area. Ubulaphi? BengiseJohannesburg. Aveza ufakazi beseGoli ngelanga lo athi upenetrate ngalo. Phumile kwicase. Kodwa bezothi lo ungipenetrateile ngo-12 ebusuku. Ngavuka mina ekuseni ngakudokotela. Udokotela wafike wavuma ukuthi na uyabona ukuthi ngingcolile noma ngipenetratiwe. Then ubunobani ebusuku? Benginalo. Ndoda kade ukuphi ebusuku? Nami bengikhona endlini. Uthi lo ngipenetrateile. Uthini ngalokho? Hawu qamba amanga ngiyenza ngalonto angivumi lonto. Ima ima uphika ngaliphi? Uthi ungipenetrateile. That is where the problem starts. Kumile. So mina ke as King Bhaka sengilibuke lonke ngalidonsa futhi ngokomoya ngabona. Kodwa ngoba icase le nomunye nomunye kwicase kusuke abameli kubele babe strong ukuze bamsize lo nala kumele ufakazi balo bube strong ukuze icourt ibone ukuthi uyabudinga ubulungiswa. Ngicela ukungasho la ukuthi kahle kahle phakathi kwabo bani wrong, kodwa ukhona ongenaqiniso phakathi kwabo khona. Kodwa if abantu bengangiphusha ngobuningi babo, ngoba abantu uthi uma usho athi umuntu uKing uyabona icase manje uyayilimaza, bengafanele mhlambe ngoba sengishilo ukuthi kuyenzeka uphume icala ulenzile, kuyenzeka uphume futhi icala ungalenzanga, kuyenzeka uboshwe ngempela udilika jele icala ungalenzanga, kuyenzeka uboshwe ngempela ulenzile ngoba icourt isuke ingekho. Tsho mina uKing Bhaka, mina tsho mina uKing Bhaka, mina sengibazwile abantu mina nabathanda ukubukwa. Qhamuka umuntu, babudlamini innocent, babudlamini innocent, ingane fusek, ingane uyabona abanye ingane right, ingane right, babudlamini fusek. Mina ngithi kubekwa ubufakazi, kube nama representatives. Uma ngabe kuwukuthi icala ligweba ngongeqiniso, khona into ebizwa nge-appeal. Uyakwazi uku-appeal, uyakwazi ufuna usizo nje lokuthi hayi ke sicela uku-appeala le case. Social media singangena lapho-ke kuthiwa hayi asimhlanganiseleleni iy'mali akwazi uku-appeala, because thina we feel and wena you feel, hhayi ukuthi uyasho wena. Akekho nje umuntu ongangena la adefend ingane leya, akekho owayengekho kwenzeka, akekho futhi ongangena la athi ngiyamlwela ubaba Dlamini akayazi lento futhi sekho impatha mawunjalo. Awukwazi ukwenza lento, awukwazi wena lana uyathi about your feelings ukuthi wena how do you feel, hayi kodwa ukuthi uyazi inkantolo inobufakazi kuphethe kanje kanje kanje. Bathi shocking. Hayi ngizocela mina manifuna ngisho impela, hayi ngihlohleni ngempela, ngoba into mase ngiyishilo isuke izojika nje, isuke izothi mangabe ukuthi iphindele court ikukuhambele ngiyishilo. Uma ngabe abantu bengangihlohla bethi angisho, hayi mangiqeda ngizoyivala ivideo, kodwa mabethi angisho ngizoyenza elandelayo yokusho ukuthi ubani wrong, mina myself. Yeah, kodwa abahlakaniphile already they are going to read through thin line. Bakhona phela abantu abahlakaniphile through thin line, kodwa ukuthi ngifuna ukuthi ba naye esafuna ukubamba ngolayini wakhe ukuthi akwazi ukudedeleka, uyabona, ngoba phela mayephuma loya kuthiwa akalenzanga, ingane kumele ingene phakathi, kumele ingene phakathi phela naye. Uma kuthiwa futhi naye ulenzile sekune appeal, kumele kuphinde futhi isigwebo sakhe sesithi xaxa futhi, yabo. Hlaka 3 May zonke indlela ziye eMakhandakhanda Dam, kobe kwenziwa imanga lapha 3 May. Zonke indlela ziyakhona lapho bekhona abantu bonke abanomakhandakhanda oil nabangenabo. Ngizosho ukuthi labantu abanga-afford ukuba nomakhandakhanda oil ngiyobe ngibasiza kanjani ngalela langa. Kodwa sikhathele manje abantu abathi mina kulunga into zami ngoba ngi-afford. Cha, ikhona indlela eba entry level esikwazi ukukusiza ngayo uma sinensebenzo, ngoba kusuke kuvunywe emazulwini. Nami ngisalindileke ukuthi ngithole ukuthi laba abanga-afford okungenani abazame into encane kangakanani ukuze bakwazi nabo ukungena edamini la kaMakhalakhala. Khumbule ngishilo izinga esisebenza ngalo manje, ungena emanzini ume mase kuba iphawu ezayo uyizwe mayisifikile. Ibisiyakusebenza mina mase ngiyagcina ngenzela indaba kuthiwa ipower isebenzele kuqedwa lento yabantu abanamanga abavele bangiqumbuze emanzini, qeda uphume athi umuntu, "Hawu, sengisebenzile, usu right," ungabonanga lutho ukuthi kwenzekeni. Kwelami idamu ungena nje kunama steps akhona, uthi nje 1 2 3 4 5 6, ufike umenzansi bese uyama. Kusuke sekuthe ukuba mnyamana nje kancane, bese uyama lapho, bese uyayizwa ipower ifika. Hayi ukuthi kufika inyoka. Uma kuthiwa ipower, abacabanga ukuthi inyoka, abacabanga ukuthi oxamu. Cha, kodwa uma isifikile nje uyisholo wena. Omunye athi, "Awu," ngithi, "Make kwenzakalani?" Athi, "Nakho ngiyizwa," athi, "Nakho ngiyizwa." Ngithi, "Lungileke, linda kancane-ke." Beqeda ngithi, "Asenze kanjena-ke," bese yaphuma. Sebenza ukuqagela manje, sebenza ukuthi ipower ikuthinta yona qobo lwayo. Elinye izinga lelo, njengoba nje ngi-extend idamu nepower i-extendile, nendlela yokusebenza yanyuka. Shuthi lapho ukhona kuyaphoqa ukuthi woza uzothintwa, ukuze makuthiwa isandla senkosi nami singithintile, isandla somnqoba nami singithintile, amandla semazulwini nami angithintile, bazozwa abantu. Uma ubona ukuthi umhla ka-3 May, khululeka, every Saturdays abasuke befonile ku-0798130260 suke siyakhona lapha. Thank you so much, bye bye. Ngitholakala ngolwesithathu enumber 44 Rocky Ridge Road, Hillary, noma nje uthi King Bhakanzama, uza la esilungwini. Mawuthe King Bhakanzama Dam, likusale edamini awuthiwa ama locations. King Bhakanzama iKroki Ridge, King Bhakanzama Dam ile. Awukwazi ukuthi ungifonelile wangangithola, awukwazi, ngoba indaba you walk in la kumina ku professional phela. Ngithi sho ukuthi hawu, uyoqala kwenza appointment. Uma ungangitholi, sho ukuthi awuzi. Ungithola ngolwesithathu from 10 o'clock to 5 o'clock ngolwesithathu. Saturday indlela zuke ziye edamini, kuyosetshenzwa ngezinga eliphezulu. 3 May kobe kuhlangene wonke umuntu ke, sesilapha ya edamini lamakhanakhanda. Nalaba bathi, "King Phakathi," na afford kwabakhanakhanda, ikhona into ezoba entry level ukuze nawe abe khona amandla alingene nawe awukuvulela ukuze ufike la kufike khona abanye nawe. Thank you so much, bye bye.